ngifuna ukusebenzisa igama ukuze lizwe kahle. Sonke la emhlabeni bafethu siyabheda ngandlela thize. Sonke la emhlabeni sinezici zethu. Kuze kube nesisho sesiNgisi esithi nobody is perfect. Okusho ukuthi akekho umuntu o-perfect. Kodwa bafethu noma sivele sinjalo, kunohlobo lwabantu ekubhedeni kwalo oluthi ngaso sonke isikhathi uma livelelwa zinkinga, ngaso sonke isikhathi uma kugxekwa, lifuna ukungabi lodwa lapho. Lifuna ukuthi uma lenziwa liba limbi, engazuthi engangena nomunye umuntu kuleso simo leso, noma esole omunye umuntu ukuthi yiphutha lakho ukuze benjalo. Uyabona mfowethu empilweni, awuzame ngakho konke nje ukuthi iy'nkinga zakho ubhekane nazo uwedwa. Iy'nkinga zakho nje akufunde nje ukubhekana nazo uwedwa. Ayikho into ecashana njengokuthi ethi umuntu esenkingeni noma ethi evelelwe inkinga bese efuna ukukufaka nawe ukuze ube kanye nayo kuleyo nkinga leyo, ukuze ube mubi kanye naye. Ake sifunde nje bafethu ukuy'mela, ake sifunde ukungabhalansi ngabanye abantu. Uyazi ukuthi kunabantu othi noma ephatheke kabi, indlela ukuthi ezizwe engcono uzofuna ukugxeka omunye umuntu noma uzofuna ukubuyisa ngomunye umuntu. Ubone ukuthi le nto le ngoba eyenza nje yona ingalesi sikhathi ejabula, ingalesi sikhathi yena ezizwe engcono, ngalesi sikhathi lesi sehlukumeza omunye umuntu. Umuntu onjalo-ke bafethu akusiye umuntu loyo, akusiye umuntu esingaphila naye, akusiye umuntu esingahlala naye, ngoba uyahluleka ukuy'mela ey'nkingeni zakhe. Ake nimele nje bafethu ey'nkingeni zenu, ningafaki abanye abantu.